Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba izolo ngomhla ka-12 August 2025. Okay, sikhumbuleke ukuthi uZoleka wagcina efokofise abantu bakamabandla emzini wakhe ngoba ecue ile nto abayenzayo. Sonke sasisitshela ukuthi uZoleka mhlawumbe uyaphupha. UZoleka ngendlela okuvele kwenzeka ngayo. Kanti lutho akaphuphi, uqhubekile nje wathi konke ukuthi mabandla gede kwami. Wasikhalela bakithi uqhawukazi uthi mama, wathi yeyi ngiphumeleni. Kuze kwasiza umama wakho amemeza kakhulu wathi Zoleka Bhikija, awuyeke lento oyenzayo. Wena umakoti kamabandla awungenje sidala esibayeni. Wathula wathi cwaka uZoleka. Wathi mntanami sale usuyeka umsebenzi uqhubeke ngoba usuze waqala. Washo nokuthi musa ukuzenza inhlekisa kubantu. Wavele uZoleka wathula wahamba phambi kwabo wayongena endlini ngathi uhlathi uyamlandela. Bambuza ukuthi kungani engamhloniphi ngalolu hlobo ikakhulukazi phambi komndeni wakhe. Wavele wathi uZoleka umuntu ongahloniphi omunye lana uwena. Wathi kusukela ekuqaleni kwalo msebenzi mina awukazi ungibuza ukuthi ngizizwa kanjani. Wavele wenza yonke into nje ngoba nakho kusuka kuwe. Wathi kubuhlungu nakho konke wena Hlathi awukwazi ukuba kwelami iside. Washo nokuthi usisi wakho ukhuluma noma yikanjani nami kodwa ngeke uzomkhuza. Wavele wama kanjalo umcimbi. UHlathi ukhuluma noNtsiki noThulani uyabatshela ukuthi ikhona indlela abangalungisa ngayo lento ukuze umcimbi uzokwazi ukuthi uqhubeke. Nangempela bahamba bayozehlisa kwaqala uNtsiki bakithi. Washo nokuthi uyaxolisa ongamhloniphi uZoleka emzini wakhe. Waze washo nokuthi yena vele akahleli lana emzini wakhe uyahamba kungekudala. Wakhuluma bakithi uHlathi washo naye ukuthi uma bethi ikamabandla abasho ukuthi bonke abantu bakamabandla bazohlala lana. Basho ukuthi kuzohlala yena uHlathi kanye nezingane zakhe. Waxolisa futhi uHlathi ukuthi angamuzwa ukuthi uzizwa kanjani, angambuza ukuthi uzizwa kanjani ngalo msebenzi wenzekayo. Nangenhlanhla waqhubeka bakithi umsebenzi. USidney uxoxela unkosikazi wakhe ngohambo lokuya kaZoleka ukuthi kufike kwamnandi befika wajika esikhaleni uZoleka phela esenza izinto zakhe exosha abantu bakamabandla. Wakhuza ibhadi unkosikazi kaSidney waze washo ukuthi ngiyakutshela nkosikazi. Uze wathi yeyi bonke abantu bakamabandla get out. Wabuza ukuthi ube esethini uHlathi. Washo uSidney ukuthi uvele wathula engathi akezwa. Washo unkosikazi kaSidney kusho ukuthi lokho kuHlathi kudotshwa ngekhala uZoleka ethi shona le naye ayele bahleka baze bashayana izandla uSidney nonkosikazi wakhe. uLikava noYanga okuyizingane zathumeka noHlathi zidinwa uZoleka uma elokhu edaze eduze kwazo. Zavele zasukuma zahamba. Kusenjalo kade zizothi zihamba azibize uHlathi esho ukuthi uyabonga ukuthi bafikile. Wavele wathi uLikava abazelanga yena bazele uma wabo ngoba bezoba umuntu omubi kubantu bakamabandla. Waqhamuka noNtsiki wabajabulela bakithi esho nokuthi uyajabula ukuthi bafikile. Wazobiza nengane yakhe ukuthi izokwazana nomzala wabo. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ucindezela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.